Nina baculi decide wrong na decide ukuthi imali yesoso likaSicebi ayiye kunala ilandeni ifuneka kaDlamini la ifuneka khona. uSicebi wakaDlamini akuyena wakanala. Njoba naninikele egameni likaSicebi nje imali yesoso ayiye kwaDlamini hayi kwanala. Akuyona eyakanala, uSicebi akuyena wakanala. Imali yesoso ayiye kaDlamini. Unala sizwa kuthiwa wathi uyanikela, wayengafune imali unala. Thi unala wayethi uyanikela ngoba uxhasa uMaskandi. Uma engabe uxhasa ufuna imali, wena okhiphayo. So imali yesoso yamakhandlela kaSicebi ayibuyele kwaDlamini beculi. Sisho njalo sigomakanya sithi imali enayikoleka yesoso likaSicebi ayihambe iye kwaDlamini. Kusho thina yonke. Yes, ubabnala uthwele umngcwabo kodwa uthe uyasupporta, usupport uMaskandi. Akashonga ukuthi ufuna ukuholelwa. Imali yesoso ayibuye kunala ayiye kwaDlamini. Kusho thina omakhanya. uSicebi ubulawiswe ispeed. Gijime kakhulu uSicebi, wayendiza ebheke erobotini. Akusona ispeed soku-approach irobot lesi uSicebi approacha ngaso lela robot. Bona bobabili nale bhakhe emhlophe eyayimlandela bobabili babe emcimbini owodwa behamba bonke. Le bhakhi le eyashaya ipolo yahamba yayogaxeka etragini kanye noSicebi washaya ipolo wahuhuluza wayorola laphana. Lesiya speed uSicebi ayigijima ngaso isona esambulalayo. Ukube wayengagijimi ngalesasivinini ngabe wafike wama lapha erobotini ngoba umthetho womgwaqo uthi lezi imoto ezikhevayo nazo zine right of way uma ngabe imoto eziqondayo seyiphelile. So njengoba zaseyiphelile imoto eziqondayo uMercedes nePolo ngokulandelana bangena. uSicebi wafika weza ngesivinini already yena engesenayo iwe ilokhuzi. Kungasesona isikhathi sakhe sokuhamba ngoba ufike late. Lezi imoto ezikhevayo zayikade ifike eqala zilinde lezi eziqondayo ukuthi zidlule. Bona baqhamuka ngesivinini bendiza oSicebi laphana, ingakho ke kwenzeka leya accident. So i-cause yaleya accident ispeed, ukundiza, isivinini ababehamba ngaso. Iyona i-cause ye-accident leya. Uyabo? Imoto ezikhevayo uma ungekho umcibisholo zilinde eziqondayo ziphele. Njengoba zaseyiphelile ispeed ke sesiba i-cause ye-accident ngoba imoto eziqondayo kumele kube yimoto ezilinde ukuvulwa kwerobot. Once lavula irobot zidlula zonke imoto eziqondayo bese kudlula lezi ezikhevayo. Njengoba zaseyiphelile eziqondayo kwangena iMercedes kwangena iPolo, oSicebi baqhamuka bendiza. Iyona ke into ebathuma uphuthu leyo, ukundiza. Sithini ispeed soku-approach irobot? Buka lesa speed. Buka le moto ukuthi iphele kanjani. Ayikho imoto ehamba ngespeed esiright soku-approach irobot eyayingagingqiki iphele kanje. Ayikho. Buka nale bhakhe emhlophe ukuthi iphele kanjani. Lezi imoto zishawe ispeed. Za-approach irobot ngespeed eswrong. Speed sika highway. Kodwa imali yesoso ayihambi ekwaDlamini beculi. Kusho thina omakhanya ayihambi ekwaDlamini imali yesoso le enithathile nathi nina niyisa kwanala. Imali engaphezulu kwa250,000 yesoso ayihambe iyobonwa yingane nomfazi kaSicebi kwaDlamini. Ayishona khona. Kusho thina omfoko amakhanya ongahambisani naleli iqiniso engilikhuluma la. Kade uyangidakelwa. Mina ngizokumasaja amasende mina. Angiyona intombi yakho mina, ngimunci ingquza la. Ziyakhala la.